Ngoba yayidwebula yini ingilosi nadlula la I kill you. Le nkembe yayingahoshela ukuhlobisa, yayihoshela ukubulala. Yayisiphawula ingilosi yasithi lalela ke. Biliam, why you ofuna ukuqala uNkulunkulu abantu ababusisile? You decide ukuyokhesa abantu ababusisile. uNkulunkulu wathi ungenzela nje na. Ngicela lalela iyaqhubeka indlela yakho kodwa thatha amazwi. Lento uJehova athi uyisho mawufika lapha uyosho yona. Uyeke kaBaraka. Uzothatha amazwi azokhunywa uNkulunkulu. Mawufika entabeni uzosho lento esho uThixo. Wathi hamba qhubeka. Uhamba nje uBiliam uyobona uBaraka akazi ukuthi idili siqediwe. Ayi laba bazalwane ngikhona nibathanda. All things work together. All things work together for good. All things work together for good. Yeah. uIsrael ngalesikhathi ngiyacabanga nje kube khona wayisipayile wabona hey sekulandela umuntu oyingozi batatazele ngisho makukhona wayibonile kulandela umuntu oqalekisayo kwasibhedlela kanti akazi ukuthi seyiqediwe behind the scene. lithi iBhayibheli wafika kuBaraka wandoda enkulu kuqashe into eyi1 ngicela uhambe uyomapheko entaba nangu uIsrael uyambona ngicela uhambe ufuke uqalekise wonke yathi le ndoda isifine asambele babegibela entabeni yathi hlaba inkunzi yasimisa ialtar uhlaba inkunzi ezu7 behind me. Ingakho bafowethu singazindeli manginikela abantu abakhuluma amazwi against asuke kusha inkunzi emva kweyabo. Wathi Biliam please wathi Biliam hlaba inkunzi ezu7 ukhanda ama-altars awu7 ngifuna ngithi ngikhuluma kube kunyuka impepho ngapha ngemuva kusha intuthu inkunzi ngoba awukhulumi ku-empty ialtar lingavuthi yabo wathi basi ialtar mina ngizokhipha amazwi so ngizohlanganisa amandla se-altar elivuthayo namazwi ami khonto ezokwenzeka. Bagibele entabeni mafika phezulu laselifika izulu. Somebody say all things work together. Shona nangezulu kuthanda konke kusebenzelana ngoba kukuhle. Uma fika phezulu lithi iBhayibheli wafika uNkulunkulu okwazi ukwenza izinto kodwa nikhona nibathatha kahle. Lithi God causes all things. Causes everything. Wathi ngibona uIsrael. Wakhuluma washo wathi ngibona uIsrael. Athi uthi ngimbona uIsrael njengensimu enjani waprofetha into epowerful. Wathi ubani ongakwazi ukunqoba uIsrael, ubani ongakwazi ukwenza ukuthi, ubani ongakwazi ukwenza ukuthi. Kusho in a prophetic ubani ongakwazi ukuthi ayincome athi inzalo kaJakobe ubani ayibhala wakhuluma into ezenzeka la nezinto ezizokwenzeka le eKenani laba yakhona. Wabala prophet washo into epowerful wahlahla amehlo lomuntu wajuluka uBaraka wajuluka wadinwa wathi hayibo kodwa ngiqasha umuntu wrong. Lithi iBhayibheli test a prophet stop it. Ngakuthuma ukuthi uqalekisa abantu wena ngizwa ngathi uyababusisa futhi ubanika ngisho amandla phekwami. Wayesaphendula uBiliam wathi ukuphila kaJehova lokhu uNkulunkulu akubeke emlonyane wami khona ngizokusha. Wathi yazi uhlushwa indawo ubumi kuyashintsha intaba siyoma ngale ngapheshe. Kodwa nikhona abathandekayo noma uSathane engashintsha okhokho vula athi siyamiyeka lo sesiyakulo manje siyamiyeka lo mthakathi siyakulo ngapha sibonile abase South Africa abasebenzi asambe seAfrica eAfrica abasebenzi asambe beshintsha amazwe bashintsha indawo. But listen to me, but the same God will cause everything. Lithi iBhayibheli wasuka kule ntaba wamakuleya wathi prophet but lithi iBhayibheli wabona ingxenye ethile nakhona same story wavela wathi yena khona ungiphazamise ngizingakaqedi wena bengakaqedi ukwehlisa isibusiso kulabantu wavela wathi continuation waqhubeka waprofet into epowerful khona nibathandekayo. Lithi iBhayibheli wadinwa lo lithi wathi wadinwa wambamba wabuya naye washintsha wazoshintsha 3 times zonke lezi indawo ethi aqale kuhlale kwenziwa ama-altar kushiswa inkunzi washintsha kwamoya kwenye indawo until wa give up. Mayisebhala ke obhalayo uthi encwadini kaDeuteronomy lithi uNkulunkulu wakho wakuthanda mesethi ke washintsha isiqalekiso. Lithi number 1 lithi akamlalelanga uBiliam. Lithi uNkulunkulu wakho wakuthanda akamlalelanga uBiliam. Instead washintsha isiqalekiso
wasenza saba isibusiso. Kodwa nikhona angicela silifundele le verse. Ngicela silifundele le verse. I think it's Deuteronomy 23 verse 7 anginosoko sure. Ela baba nendlela ethu elula lezi simanje ukuthola iverse. Angishesela bakulona iverse nje ngiyalihijack nje. Kodwa ngiyacela cabanga ukuthi ana kuma 23:7 njalo kuya ma verse dangerous. Khona iverse dangerous ekwelivukela. Ufunde uqala ubukisise kahle uma ubonta yilona hawu uvala indlebe udlule. Bese libi kabi lapha. Yethola jisani simso kanjani 23 verse 5 yes perfect yes ufundela verse 5 ngiyabonga nevertheless uJehova uNkulunkulu wakho akamlalelanga nokho uBhiliyamu. Sikhuluma nami uJehova uNkulunkulu wakho akenze njani abathandekayo. uBhiliyamu wayeqalekisa lithi iBhayibheli wavala indlebe. Enkathi uNkulunkulu uBhiliyamu efuna ukuqalekisa uIsrayeli wathi angizwa. Lithi akamlalelanga uBhiliyamu come. Kepha uJehova uNkulunkulu wakho waphendula isiqalekiso saba isibusiso kuwe. Kodwa ibandla liphi bathandekayo? Haleluya. Waphendula ini bathandekayo? Awulithuli isonto. Waphendula ini? Makuza kuwe kwakuyini bathandekayo? Kwakuyisiqalekiso. Lithi iBhayibheli uJehova uNkulunkulu wakho wasiphendula. Lithi waphendula isiqalekiso wasenza saba isibusiso. Ubani ongenza lento bafowethu? Lithi iBhayibheli waphendula ini bathandekayo? Isiqalekiso. Alithuli isonto lami madoda. Lithi waphendula ini bathandekayo? Isiqalekiso wasenza saba yini bathandekayo? Our God is able. Ukwazi ukushintsha isiqalekiso ikhesi. Iphuma ikhesi koqalekisayo. Ithi misizofika kuwena uNkulunkulu ayishintshe. Omunye umangaza ukuthi ngithi ngiyaqalekisa nje wabusiseka lo. Nakho uphuma iopposite yento ibiphuma emlonyeni. Kanti uJehova uvela amiyeke kuphume kuyiqalekiso kuyagijima alinde ngakuwe. Kuthi mase kufika kuwena kuphendula uNkulunkulu akwenze kube iblessing. Obani abantu abakhonza uNkulunkulu oshintsha iqalekiso zibe isibusiso. Lento yenzeka kubantu becebo. Umuntu obizwe ngecebo there is no mthakatho ongamthakatha thakatheke. There is no curse engamkhesa kheseke. Akolutho elingamvu aziki impisi engavuka simpozomele ngoba wecebo. Ndoda akazokwazi ukuyiphendula. Uphendula isiqalekiso sibe isibusiso. Yazi wathi ngimshumayele uNkulunkulu usathi ngaze ngimshumayele nize nimkhole. Niyamazi uNkulunkulu okwazi ukushintsha isiqalekiso sibe isibusiso niyamazi. Yilo uNkulunkulu wakho komkhonza zonke insuku. Yilo ohamba naye every day. Yilo umthandaza every day. Yilo umphumela ekhaya wamgqokela wamswenkela wamzela la. He is able. Angifuni abafowethu yabo manje akekho umuntu ongaphinda phinde bazalana acabanga ukuthi uhamba namashwa lutho wafika uNkulunkulu oshintsha iqalekiso kodwa ngithulalani uthi angisenandaba nebackground esekhaya anginendaba nebackground yangakithi ngithembile yona lo nto uNkulunkulu engimkhonza ushintsha iqalekiso zibe isibusiso nithulalana sontweni uNkulunkulu engimkhonzayo my God is able ukushintsha zonke iqalekiso. Shuthi umuntu osindisi uhamba nesibusiso. Umuntu osindisi uhamba nesibusiso. Thu sithatha apha uNkulunkulu wami uyishintshe zonke iqalekiso. Hallelujah. We serve that God who is able to change every cases. Lithi wenza konke ukusebenza kuhle. Okwazi ukuthi uma ubona into engathi nje ithe ukuthi empilweni yakho, ubona uyithuluzi ke lonto. Uyasathi ngathi uma uthandaza namhlanje uthandaza ngesibindi. Uthi awunakho engibona ngathi kutshekile empilweni baba, nawo amathuluzi okusebenza.
Sengiyakwazi when you cause everything to work for me. Hey, kodwa ubani abantu engikhonza nabo. Umuntu uyayibona izinto ngathi iPeter baba na amathuluzi na amathuluzi kodwa nitholeleni bafowethu. One of the indoda enye ayibone emehlweni izalwe ingaboni sebeyadlula ngakuyona iyamemeza le uputhe Jesu indodana kaDavid not uPhathamiya Jesu indodana kaDavid hawukela impilo yami. Look at the answer. Laba before asho njalo sekubuza abafundi bakhe bathi hey mana ke baba uJohn 9 uthi hayi mana baba ubani owonayo kona lo noma kona abazali bakhe ngoba kubonakala lokungaboni kwakhe ngathi kuyisiqalekiso sisi a curse ngenxa yabazali noma icurse yakhe nanga akaboni manje ubani owona wathi Jesu ngicela ukuni address wayesethi unfortunately akonanga lo but futhi akonanga nabazali akodwa isonto liphi wathi akonanga futhi nabazali wathi lo akabona ukuba kubonakaliswe amandla kaNkulunkulu awungaboni manje njoba ngingaboni mina uNkulunkulu ufuna ukusebenza angiboni mina ngiyimpumputhe kanti ubumpumputhe bami inkosi ifuna ukusebenzisa ukuveza amandla ayo. All things work together. All things work together. All things work together. Yes, I'm blind kodwa sengiyazi ukungaboni kwami kuzokwenza abantu bathola udumo ngongaboni kwami. Khona abantu abazosindiswa, kukhona abantu abazokholwa ngemessage yokungaboni kwami. Angiboni manje kodwa nanti iqiniso ukungaboni kwami kukhona udumo likaNkulunkulu oluzosebenza. He causes all things. Causes all things to work together. He causes. There's no shortfall. Akukho ubuthakathaka uNkulunkulu angakasebenzisa for his glory. Akukho kodwa nithuleleni. Nalento uthi wena usebenza ukuzobe manje. Owe uzobona. uNkulunkulu uqoqa amathuluzi okuphakamisa udumo lwakhe. Lokuthi uNkulunkulu uyakwazi ukumhambela abantu sebehlamba izandla. Sebethi hayi sesiyabona ayikhohlwa avela uNkulunkulu ugovernment uthi umuntu umqasha ugcina uqashe na 35 kuvona kubonakala ingwevu endala na 45 years iyongena eofisini ngoba uNkulunkulu befuna ukubonakalisa amandla akhe. Kukhona abantu abadonsayo athi wena uzoba experiment ukuthi I am able. Somebody say yes, I am able. Waya kumamsara wazowaguga bayifuna ingane be desperate wamiyaka wazo ugogo wahamba ngobhoko soma nomkhulu Abraham abazaba ngamakhehla bayicela ingane wathi uNkulunkulu abantu beceba wathi wo wathi indaba wathi baba indaba wathi konke ngifuna ukubakhombisa yona abantu ngabashumayeli ngoAbraham namhlanje ngabashumayeli ngoSara namhlanje ukuba uNkulunkulu akavulelanga isimo. Azona zonke izimo ezokubulalayo ezinye zodumo lwegama lakhe nithulelani njalo uNkulunkulu mefuna ukuveza iside ethile lobuNkulunkulu bakhe ukame ngathi uthule ukathule kube sathi akakwazi ukukhuluma kanti ufuna ukuvela. Uyacabanga ukuthi uJesu abasimazi ukuthi uyamvusa umuntu ofile ubuLazarus akafanga. So khona abantu abakuyi Lazarus stage afana bayongena ethuneni abangadeserve. Khona umuntu ophathwa isifo agule azafe. Athi Jesu miyeke nami uyagula uthake yona imessage engisayifuni. Mayisagula aya akabi khona ngufuna. Waqhubeka uJesu waphusha imvuselelo. Uyacabanga behambisa bonke odokotela bethandaza. Uyabaza abazane befika bezothandaza abazila ukudla. Rikhurobrikasa baba. Siyakulala Lazarus. Haya baba. Na lalela njalo basho egunyeni lokuthi uJesu uhlala la ekhaya. Futhi bayamazi ukuthi uJesu ifamily ayithandayo. Mabethi ngegama lika Jesu bakusho egunyeni. Lokuthi egameni lomuntu osithandayo. Bofokoniya. Wagula lo baba kwalethwa ireport hey nangu babekile uLazarus ngapha. Wathi uJesu
wathi lokugula kusikhona ukukufa kodwa kube kubonakala senkazumulo waqhubeka uJesu waphusha imvuselelo waze washona ubrother Lazarus uJesu wangaya emncwabeni bamncwaba eBethani uJesu behlala khona uthi aniyazi iBethani noJesu uJesu wayedla lapha ephekelwa oMartha njoba bese bebanga indaba yokupheka nje kwakuseva uJesu lithi kwakuwumuzwa uyothanda wayithi mayishumayela abuye entambama azohlala khona eseva khona idina and everything wanga attend ifuneral konke kaJesu ke lokho wangaya emncwabeni day 1 amaJuda akawahlani nawe njengamandiya namaSulumane mososhonile nje kusasa wafa wamfakela ukhozi day 1 day 2 wangaya bahleli lapha ngoba amaJuda benakho ukuthi abehlala emsamo kuze kuphele insuku ezintathu ngoba ibelief yabenye ibithi umuntu einsukwini ezu3 kusengenzeka ukuthi umoya wakho around kungenzeka noma yini so day 1 wangaya uJesu day 2 wangaya day 3 wathi uJesu hayi mangiya ngo day 3 bazosuka bacabanga ukuthi uvuso ukuthi inkolo yabo nebelief yabo vele shitha umphefumulo wakho bungakanyamalali kusela ngaphezulu wathi ngizowulinda no day 3 day 4 bahlamba izandla akekho wayethuneni lapho wathi kuyanuka babeshiswa nayo ibelief yabo bayazi ukuthi umuntu osehlala 4 days vele kusokusho wathi ngeke asavuka lo leli gama umuntu useyanuka kusuke wephunga kube kuphela bashiswa ukuthi baba useze nomphefumulo wahamba so usuza nje into engeke saluka lithi iBhayibheli waqhamuka uJesu balethe ireport koMartha noMary ukuthi hayi nanga umfundisi uyeza inkosi yeza izosathenda namhlanje bagijima uMary bathi ububukhona inkosi into ibixoxa endlini ngoba babili bashinto efanayo ububukhona inkosi ngawumnewethu akafanga wathi uJesu okay angisho ngonini nithi mani khona ngizobona inkazimulo lana ngangimshumayeza lapha endlini weMary xa uhlele enyaweni yakho umthi ngangithini ngathi mani khona ngizobona inkazimulo mina ngokuvuka nokuphila okholwa yimi nomefa uyawuphila nalo phile ekholwa yimi mina ngeke afe wafika noMary wathi baba ukuba ubukhona umnewethu awafana wathi I told you Mary nimbeke phi wathi nimbeke kuphi wathi ithuna lakhe ufuna ithuna ngimncwabephi lithi iBhayibheli uJesu wahamba bamkhombisa ithuna wathi senifake neje wathi suseni itsho balifaka wayo mina asuswe yini bathi gudluza itshe bemangele ngizobe ethi useyanuka inkosi iyeka lento lo muntu lo uphelile manje uhambile uyanuka nokunuka manje susanitshe angizokhuluma ngamaphunga susanitshe bathi gudluza itshe balibeka eceleni washiyamemeza Lazarus come out wamemeza Lazarus phuma akasho ukuvuka funda iBhayibheli kahle okay ama students sami nje uyaqaphela uma ufunda iBhayibheli akasho ngiLazarus vuka wa Lazarus phuma elinye Lazarus come out ngoba ikhona yawasingisha uNkulunkulu wa Lazarus vuka ngoba le yantu uJesu ayishe eqaleni wathi lokufa asikhona wathi uLazarus akafilulele ubengeke afika ashi opposite lapha amvuse kwabafile kanti ubethe uJesu yena ulele njobe ekhala nje bathi uJesu lo ulele lo uhamba ngiyomvusa ingakathi Lazarus come out obukhuluma nomuntu ovukile kuye ufe kulaba abanye kodwa kuye uvukile wathi Lazarus come out lithi iBhayibheli waphuma ufileyo konke ngifuna ukuyishumayela ngesithandazo waphuma ufileyo lithi iBhayibheli wayiboshiwe waqhuma phuma ngaphandle eboshiwe emthandelile kwaze ngophuma phezulu isidumbu saphuma amangala bathi hawu akazusubona umhlolokani bagijima baye kuyikhatsha baphenya bathi hayi ngenxa yokuthi bengiyazi ikhatsha la ekhaya 3 days ubalile uyazi ufenini lo uno 4 days bathi cha yabona ke mayisidlule nakuyikhatsha yadlula nakuyikoleloze yala ekhaya hayi asiyazi ukuthi ivela kuphi ngoba thina siyazi after 3 days kungenzeka umuntu abuya phaphama kodwa lo u4 days manje kwathiwa yebo kwathiwa lento ngenziwa yilo kuphela omunye umuntu ofanele simcelebrate uLazarus ukuthi akwazi ukumukela ukufa agule azangena ethuneni abe experiment abe nikhona nibathandekayo iBhayibheli wavuka uLazarus wathi mthululele bamqaqa wathi mnikeni ukudla adle wadla uchapter 12 khiyeke uchapter 12 lithi iBhayibheli
uJesu wayeseBethania vele bekukade kuyiculture yakhe okuhlala khona kwenziwa idina njengendlela okuhlala kwenziwa kwasethi idina elikhulu uLazaro wayehlele etafuleni uJesu ehlele etafuleni lithi iBhayibheli umuzi wonke ashoni sonke umuzi wonke lithi the whole makuthiwa umuzi wonke akusho ifamily kuthiwa the whole city sikhuluma ngeshowe lonke lithi iBhayibheli naba nemizi engomakhelwane kusho ukuthi kwadilika impangeni kwadilika iTheku kwaduluka iMenmouth kwaduluka iNewcastle isifundazwe sonke lithi iBhayibheli people baqasha amatekisi came in numbers eBethania iBethania thousands of people bafike eBethania ngoba indaba yatrenda ukuthi kukhona umuntu ovuke kusefile na 4 days lithi iBhayibheli kwagcwala eBethania the next day packed lithi ke mawufunda kahle iBhayibheli abantu abezanga ukuba bazobona uJesu kuphela lithi babeze nangenxa kaLazaro kusho ukuthi kodwa nikhona nimathandekanga awukodwa sengizothandaza manje abantu becebo shonke abantu becebo uLazaro bekugula ngapha kusikhalwa uLazaro bekukufa ngapha kukhalwa kodwa buku chapter number 12 uchapter number 12 usivezela enye picture ukuthi uLazaro wagulayo uLazaro wafayo usephenduka ithuluzi lokulanda abantu bezobona inkazimulo kaNkulunkulu konke kusebenza lana kube ngokuhle ngibonga umuntu okubonile uhlupheka ngibonga umuntu okubonile uthwala kanzima ngiyabonga umuntu okubonile usafarisha ngibonga umuntu okubonile izinto zakhe ngathi ayihlangani ngoba the day chapter 12 is coming la bezothi impela uNkulunkulu uyayithinta impaba ngezaleni ayithatha ihlalise namakhosi ngoba konke kuyasebenzelana kube ngokuhle namhlanje uhliphuya ngothi qhubeka kuyihle phambi kwabo ngoba inkosi yalideka itafula senze ukuthi bangadideki abantu babe clear senze labantu bangadideki babe clear ukuthi uye